everyone, welcome back to Sunday Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapy Stories, and today I'm talking about Umkhokha after episode Izodwa eshiye sibambe ongenzansi la ke isisebenzi sika Mamzobe sibambe uzodwa eqablana nendoda kadade wabo uDifa. Guys, we were all hoping ukuthi ke this lady will tell uMamzobe ukuthi kwenzekeni and kwenzekalani like njengoba nje ekhathazekile nge-relationship yakhe no Difa. But ke guys, on today's episode uzodwa uzoxolisa kusebenzi athembisa ukuthi ke esikubonile ngeke kuphinde kwenzeke bese cela ke ukuthi ke singamtsheli uMamzobe. Ngokwamathiyeza zike guys, uMamzobe uzokwenziwa nje isilima koze kuphele lenyanga esikuyo uJuly engazange azathole ukuthi kwenzekalani between uDifa kanye nodade wabo. Uzothola ke nokuthi uzodwa ukhulele bandla jabulele lokho ke nje ukuthi ke udade wabo bandla nkosami usezothola enye ingane azatshele noDifa ukuthi hayibo uzodwa phela ukhulelwe bese ke ebona ngoDifa nje sejabula esedlula yena ke uMamzobe bese demanda kuMamzobe ukuthi cha uyafuna ke manje ukubona ubaby dad kaZodwa. On the other side guys, isambane sizozama ezinye indlela ke zokuthola imali kuma Judea njengoba sesigembule ngayo yonke imali ekade sinayo. That's all I have for today guys. Do leave your comment phela below and share your opinion noma ke ushare nathi ukuthi ke wena ufuna ukuthi kwenzekeni between uDifa uzodwa kanye noMamzobe. Ufuna ukuthi uzodwa azogana kanye noMamzobe udade wabo noma ufuna ukuthi ke uMamzobe ahambe ashiye uzodwa kanye nomnyeni wakhe. Bye.